Re tswe mantsweng a Isaiah 57. Banxusa ongabonwayo ukuthi angenelele. Umphakathi waseTsakane uhlangane ehholo lomphakathi ukuthola umsuka wenkinga yokwenyuka kwezigameko zokuzibulala kwabafundi esikoleni. We have a lot of people who abazama ukuzibulala kakhulu. And perhaps njengomphakathi nami ngizotsho ukuthi ngumphakathi walana. Njengomphakathi kusazomela ukuthi sihambe nathi sike siyeduduza rank. Sike sibone ukuthi le abayithengisa manje yenjani. Kunomunye futhi umfundo sengeniswe esibhedlela kulandela ukuphuza amaphilisi ezama ukuzibulala. Lokhu kulandela izigameko eziyisithupha zabafundi abebezama ukuzibulala bezijova ngoshevu kulamasonto amabili edlule. Abanye babo basindile kwashona bathathu. Abamabandla banxusa ukuthi kubuyiswe umthandazo ezikoleni. Sicela ukuthi basiphe nje insuku la singakhuleka khona ezikolweni kuzo zonke izikolo nala bekungakafiki lesimo lesi. Nabazali bayavuma. Xa singangena eThisosi senza umkhuleko noba kungecawa senza umkhuleko uzawuhamba uSathane. Asibambisaneni sizoyiwina lento le. Angeke izisihlule. Angeke uhlule umntwana omzalayo particularly. Isigungu esilawula isikole sithi amaphoyisa kumele aphenye ukuthi ubani odayisela izingane